Mdali wezinto zonke, kanjalo nguwe owangidala. Ngokuzithoba okukhulu ngiyakubingelela ekuqaleni kwalolu suku. Lubusise ukuze konke engizokwenza ngamandla akho kukuthokozise wena Nkosi. Njengoba ubumnyama nokuthula kobusuku sekudlulile, ukukhanya kwelanga kungikhumbuza ukuthi uJesu Kristu uqobo lwakhe wazibiza ngokuthi ungukukhanya komhlaba. Siyacela ukuba ukhanyise lolu suku ukuze konke esizokwenza kukhanye phambi kwakho, Msindisi womhlaba. Wena ophila ubusa izikhathi ngezikhathi. Baba wethu osezulwini, maliphathwe ngobungcwele igama lakho, umbuso wakho mawufike. Awusiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele izono zethu, njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usisindise kokubi. Yethi Mariya, ogcwele igrasiya, iNkosi nawe. Ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu. Mariya ucebileyo nina kaNkulunkulu. Mawusikhulekele thina bayizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Khumbula Mariya, Virgo elinesisa kakhulu, ukuthi akuzange kuzwakale naphakade ukuthi khona owake wadelwa wuwe, ebalekela kuwe nqaba yethu, ekuncenga ukuba umphuthume, ekunxusa ukuba umkhulekele. Ngithi ngisusa ithemba elinjalo, ngiyakhawuleza ngiza kuwe. Virigwe ma virigweni mame, sengimi phambi kwakho. Ekhaya nginesoni, enginawezi. Ungawadeleli amazwi ami, kanti uwezwe ngomusa wakho nekahle. Udumo alube kuyise benendodana nomoya ocwebileyo. Njalo ekuqaleni senjalo namanje. Sonke isikhathi naphakade. Amen. Maria ocwebileyo. Maria ocebileyo. Maria ocebileyo. Saint Stephen ocebileyo. Ngegama likaYise neNdodana noMoya ocebileyo. Makadunyiswe uJesu Kristu kuze kube phakade. Bayathokoza.